Malume. Yebo. Ngicela ukubuza ukuthi what is technology? Hayi. Uyabona ke mshana ufike endaweni eright mntakasisi. Yazi i-technology yini ngizokutshela mina. I-technology imoto, ifoni, social media, WhatsApp, TikTok, yonke into ethi i-technology leyo. Utshele nabangani bakho futhi ukuthi technology. Shuthi nobhuta ifoni yakhe technology. Technology. Yonke into le emhlabeni siyi-technology. Ilokho kuphela nje. Cha malume, ngizokubuza okunye ukuthi what is a photosynthesis? Awungayikhathazi ngalokho. Photosynthesis lula ke leyo nto ngikutshela mntanami. I-photosynthesis uyabona u-Andile njengoba ephethe le apple. I-photosynthesis le. I-orange leli edliwayo. Photosynthesis. Iklabishi. Photosynthesis. U-carrot. Photosynthesis. Izinto engishoyo. Utshele labangani bakho ukuthi utshele oyimini umalume wakho ukuthi yonke lento ekuthiwa yonke into oyidlayo i-photosynthesis. Ipapa lelo odlayo photosynthesis ngoba liphuma kumbila. Tshaliwa ngani? Photosynthesis. Ufike endaweni eright. Uyabonga phela ukuba nomalume ohlakaniphe kanje. Ngiyabonga malume. Ubonga uthini? Ngiyabonga. Ubonga ini i-technology ne-photosynthesis? Ngiyabonga malume nge-photosynthesis kanye ne-technology. Ngisho nothisha bakho mina ngendlela ehlakaniphe ngayo. Photosynthesis iklabishi olidlayo, u-carrot owudlayo. Yes. Papa yini hamba nodlala. Mshana hamba nodlala ne-photosynthesis yakho. Yebo. Indla mumakeba uvula bangene ungena banqume ngwele kamgwagwa ukudla ngobhuqu khuphuka intaba mhlophe wonke umuntu maye ngibona edubane empirango wemakeba